Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor Ningi. uNkulunkulu akakulonde kubusise la ukhona khona. Sibonga nje ithuba elinqayizivele lokukhuluma nawe. Siyathemba ukuthi konke kuhamba ke ngono nina. Siyathemba ukuthi konke kuyahlangana empilweni. Uma kungahlangani uNkulunkulu makaqinisekise ukuthi konke kuyahlangana empilweni yakho. Sibheka la udaba olwamaphupho njengenjwayelo. Kubalekile ukuthi ungasubscribe, ungalike. You can also visit the channel more often uku-check ama-videos afakayo nsuku zonke. Sibheka la iphupho likaSiqiniseko Maseko 41 ithi ngiphuphe ngikhonkothwa yizinja. Nake singakusho ngokhonkothwa yizinja. Into yokuqala funa siveze ukuthi kwabanye izinja zingamathongo. Izinja kuyenzeka futhi uphuphinja ibe iwuphawu lomunye umuntu osukumazi noma osukusondelene naye, futhi nje ngaba uphawu lomoya nje omubi. Yabo, so sizoyibheka kanjalo ke. Osho into yokuqala sisho ukuthi one, uma uphupha izinja sikuthatha njengophawu lube uma zikhonkotha, olusho ukuthi kungenzeka idalwa zinesikhalo noma idalwa zakho zinesikhalo, futhi mhlawumbe kunesidingo sokuthi ke wenze umsebenzi wabadala. Osho ukuthi ngenzeka mhlawumbe zikhalela ukuthi wenze umsebenzi maqondana nazo lezo dalwa. Two, uma uphupha ukuthi izinja kungaba uphawu uma zikhonkotha, olusho ukuthi kungenzeka amathongo kunomlayezo azama ukuwethula kuwena. Kunomlayezo azama ukuwethula kuwa amathongo akho, yabo. So ngihamba uyohlola, ngihamba usukume uyohlola noma ungaqhubeka uphahle bakwazi ukuthi bawucacise lo mlayezo ukuthi bafunani. Three, uma uphupha futhi izinja kuwuphawu esithathe njengoluku uma zikhonkotha, olungasho ukuthi izimbangi noma unezimbangi ezikudlela umona, futhi kuyangenzeka zikhuluma kabi, yabo. 4, uma uphupha futhi izinja kuba uphawu uma zikhonkotha, olungasho ukuthi ungase uthole ukugxekwa esikhathini esizayo esizofika maduze. Kungenzeka kunabantu abazokugxeka noma bakugxekayo njengamanje, noma uzothola ukugxekwa ngabe semndenini noma ukugxekwa abanye abantu osondelene nabo kakhulu isikhathini esizayo siseduze. 5, kuyenzeka futhi uma uphupha la izinja kuwuphawu uma zikhonkotha, osuke nje selichaza la ukuthi ke empeleni kunomuntu ozondlulisa isikhalo nokubalisa ngokungenami kwakhe. Kusho ukuthi kungenzeka nje ubikhonkotha lenja ikhomba ukuthi kunomuntu mhlawumbe ongagculisekile ngesimo esithile, ongasebesethatha iziqathu nesinyathelo sokuthi ezondlulisa leso sikhalo noma lokho kubalisa noma lokho kulila kwakhe ngokungenami ngalezi zinto mhlawumbe kwakhe ngawe, yabona. Asivali ngokuthi number 6, uma uphupha ukuthi izinja kwabanye uma usasithi ziyakhonkotha ke nje azikhonkothwe wena uphupha uzwa ukukhonkotha kwezinja noma ubona izinja zizikhonkothela le. Yes, kusese ngaba izona idalwa zakho ezizama ukukutshela mhlawumbe kuzomela uqaphele mhlawumbe uzungu noma ke ingozi ongase ulengele kuyo noma olengela kuyo njengamanje. Ngenzeka kunozungu olubi, ngenzeka kunengozi olengela kuyo. So lapho idalwa zakho zizama lokuxwayisa ukuthi ke awuqaphele, awusukume ubheke. So sibheka kanjalo ngithi inja iyisidalwa, inja iyithongo kwabanye. So inje ngaba umuntu, inje ngaba umoya omumbi. Siyabonga. Siweni